Umthandeni uyazi ukuthi awona ama-masters wale ngoma yakhe noMduduzi Ncube yabo ingakho ungayiphushi ngaleyo ndlela akanenzi ilimi abalendele into engichazayo uma uyifeature usunga-own ama-masters wengoma cause ne-studio session usungasikhokhilanga so abaculi abangazi ukuthi yini master ubobona ukuthi bagquba abalandeli ukuthi bambi bokuphusha ifeature lapha ku-YouTube bayilalela impela into engeke ibenefithe lutho ekugcineni umuntu ezobhenefitha yilo osuke ekufeaturishile wena mculi yabo kumele u-understand ukuthi yini master uzobe sowazi okuningi ngomculo yabo mangazi ukuthi ini master uyabonakala mama lalelani-ke kunempi ekhona elwayo nje ilwa nalapha ku-YouTube kodwa-ke ama-Blue Nation nezasehulisi ezasehulisi zilwa ngomduduzi ama-Blue Nation alwa ngoSiyantuli ngapha so kubangwa ama-feature-ke kunengoma-ke umduduzi ayishaya noMthandeni umfo wamanqele bese kuba nengoma uKhuzani umuntu omkhulu ayishaya noSiyantuli ziyathibelana ngathi igijima ku-200,000 zombili lezi ngoma abanye bathi hayi omunye uthenga ama-views abanye bathi hayi lena kade yaduva ngathi-ke nomduduzi uyasho u-challenge accepted vele naye engazi ukuthi wahamba inkabination impela hayi ayizwene so bafana bakithi sobona imarathon sobona-ke impela ozofika kuqala ku-500,000 noma ozoshaya imiliyoni kuqala phakathi kwalezi ngoma zombili gijimani-ke ama-Blue Nation gijimani ma-woolies niye lapha ku-YouTube uma kuthiwa umuntu uyagowisha nganga-understand ukuthi basho kanjani kodwa khona ngina-idea now sengiyabona ukuthi umuntu uma egowisha kusho ukuthi kwenzakalani le nsizwa sencane leyo mhlazi ayigowishi iyagila iyadlulela ingoma ethi maqondana laphana wayiphusha uyabona manje sekufikele ekaSiyantuli hamba noKhuzani idli trend hayi uyabona ukuthi manje sekumele akhulume amagama eziswana angazi ukuthi kwenzakaleni kubalandeli uma bengayithoni abayifunayo angithi le ngoma kuchonywa ngayo le kwaphuma le Africa Unite nayo babelesela abantu babelesela batshela ukuthi izokhuphuka izohlala ku number 1 siku number 18 manje ama-views maningi kodwa ama-views hayi ukuthi mancane maningi la ma-views nama-likes maningi kodwa manje ayikwenzi lokho abakufunayo yini i-stress sikuphi lokho ngishilo i-stress sokuthi uKhuzani upikiwe ngale kwiNkabi Records uBig Zulu epika uKhuzani kubani engomeni kabani kaSiyantuli uMasiya so i-stress sibaphethe abantu siyinkinga nathi ingoma lapha number 9 kuma trending songs yabo iyaziwa ukuthi kaSiyantuli iyaziwa akekho ongakwazi lokho angithi kuba le ngoma izenzi lezi imangaliso ngabe nesiniyabuza ukuthi hawu why uKhuzani kule ngoma ingenamehluko why ime kuphi wayengenama-views wayengenani ngabe imibuzo iyalandelana since konke lokho kwenzeka manje anisenama ama-question senibheke ezinye izinto vumani ukuthi isibhaxu beningasilinde ethi nizosithola kangakho bengazi ukuthi ingoma ifeaturishwe uKhuzani ayizokwenza lutho niyabona manje ukuthi le ngoma inamandla yenza imangaliso beningayitsheli futhi izofika ezingeni kulona naze nafa i-stress esingangene kunini o-stress ongesona esini can you imagine ingoma kaSiyantuli izoba labantu i-stress bakwenye camp ngale ngaphesheya manje ngicabanga ukwenza njani ngoba phela le ngoma akuyona kaKhuzani kaSiyantuli uKhuzani featurishiwe and futhi ayidlala le ngoma ama-Blue Nation kuphela nizoyizona kuze kube nini kube nevidiyo izolo la kuthiwa ziyabanga lezi ngoma maqondana kanye nekabani nekaSiyantuli lekaDuduzi Ncube bathe iyabanga ibanga ini kanjani le ngoma lokhu yama lapha yamakhona bikhali ikhushulwa manje bakubona ekaSiya ehamba noKhuzani kongathi manje bayisondeza kancane aniyithandanga le ngoma ifika ile yaphuma nge-28 ngoMeyi ekaMduduzi bengayithandi senayithanda manje ayi bafethu niyagowisha angifuna ukudlala ngani kodwa ke idlamlensi sizolokhu ila inihlukumeza